chapter number 4. Ephesians chapter number 4. Sifunde verse 20. Kepha nina animfundanga uKristu kanjalo. Inkosi mayibusise ukufunda kwezinayo. Amen. Amen. But you did not so learn Christ. Albonga kama Yesu alimfundanga uKristu kanjalo. Albonga kama Yesu. Hallelujah. Nalilizwe nje bazalwane besimhlala phansi. Akukho engifuna ukusho. Jesus. Amen. Yes, amen. Sicela umfethu ezivela ngomthandazo. Amen. Kodwa mhlamba ke sizama ukuchaza ukuthi lichaza ukuthini inkinga. Ngishumayeli ngichaza nje ukuthi verse ithini inkinga. Amen. La sifunde khona the statement nje engikukhuluma ngaso bese ngihlala phansi elithi kodwa nina animfundanga uKristu kanjalo. Jesus. Lencwadi ke yabase Efese ebhalwe ngumpostoli uPaul siyamazi sonke owabizwa uNkulunkulu wahlangana nonyazi kade eyohlupha indlela yensindiso ngaleso sikhathi yayingakabi nalo igama lokuthi abazalwane kwakungasiba abazalwane kwakungasiba amaKristu ayingakafiki igama elithi amaChristians kodwa ngaleso sikhathi kwakusathiwa abantu abalandela leyo ndlela babekena definition yokuthi yini igama lalento ngoba yayisafika bathi abantu abalandela leyo ndlela but into ithi these people babengayizwa into ababeyisho babebona indlela abahamba ngayo base bebona khona indlela esiphila ngayo thina khona indlela abaphila ngayo bona so abalandeli baleyo ndlela alibonga igama likaJesu lithi iBhayibheli uPaul ke after esihlanganile noNkulunkulu lethi iBhayibheli washawa unyazi siyayazi yonke indaba but ngifuna ukuza kulento elabo abase Efesu ebhalela leli bandla labase Efesu ezinye zezincwadi azibhalileyo uzibhale esejele uzibhale kushiwe uzibhale sendaweni lapho akumele athathe khona amathuluzi akho kushumayela wabeke eceleni athi vele ngisejele ngivalelekile but uPaul understand into ethi uNkulunkulu angemkhonzi ngokwe-environment nokwesimo engikusona my God is my God noma ngisejele noma ngaphandle whether ngifree noma ngiboshiwe kodwa uNkulunkulu ngimkhonza ngezikhathi zonke alibonga igama likaJesu ebhalele leli bandla ke ngokuba kwami after ngokunumber 1 abaseKorinte after abaseKorinte unumber 2 abase-Efesu ukuba yibandla elinechaos kakhulu elalikhona ngaleso sikhathi babe baningi abadukisi bezikhathi mhlawumbe bawumuntu ofunda iBhayibheli uTimotheo naye uthe mayibhalo uPaul bezama ukunikeza uTimotheo ama-skills okumele nje ibandla ngoba bekuyibandla elingameshile bekuyibandla elinephithiphithi kakhulu so uTimotheo was the pastor webandla lase-Efesu Paul ngeziningi izinto ayi-addressile la kule ncwadi yabase-Efesu ngokubuka kwami le ncwadi yabase-Efesu is the book that reveals the mysteries of the gospel incwadi yambula izimfihlakalo zevangeli igama nje lokhu liphindiwe lilokhu lithe imfihlakalo ngoba lento yokholwa akusikho ukuthi hayi baba ngoba sihlakaniphile kodwa yinto esayambulelwa kafihlakele imfihlakalo ayisho ukuthi into ayikho isho ukuthi ifihlakele ufuna ozokwazi ukuyambula isuke ikhona kodwa icashile alibonga umuntu mayecashile usuke ngadisappearishanga usuke khona usuke ecashile so le evangeli ikhona njengoba namanje siyibona thina ukuthi ikhona kodwa mawutshela ongakholwa ukuthi ayikho lento yakho ngoba ifihlekile kuyena so let's what sizokwambula the gospel of Jesus Christ hallelujah nasifunde khona bazalwane ziningi izinto ayibhalayo usethi ke nje la uma ebhala ngama-verse angenhla ubhala ngama-characters abantu abangamazi uNkulunkulu abantu abadukisiwe abantu abakanjani abese-ke efika la kulesi statement esithi kodwa nina ake sisho sonke sithi kodwa thina awuthi kodwa mina uthi kodwa nina animfundanga uKristu kanjalo manje-ke ngifuna sibheke lo bhathi njengoba lo bhathi kodwa ukhuluma indaba enkulu uthi kodwa nina ngamanye amagama lento esengiyikhulumile ngenhla ihlukile makuza kini ngoba anifani nalaba ekade ngibachaza ngoba uzofika kumuntu uthi ngisacela ungiphi imali nayo yini imali athi nginayo kodwa ngo-understand ukuthi ayisekho imali ozoyithola ngiwuwe bengizovele ngisuke ngihambe ngoba ubhathi ukhansela and unalifaya yonke into umuntu ayishilo before so lo nginayo but kusho ukuthi nginayo kodwa hlase anginayo for ukunika wena alibonga igama likaJesu manje ubhathi kusho ukuthi nginalifaya lento ekade sishiwo kukhona okuhlukile engizokusho kunalokho engikushilo ekuqaleni uthi uPaul ke kodwa nina animfundanga
ozoba nobhathi eceleni ukuthi khona into yahlukileyo ngawo alibonge igama likaJesu uthi uPaul kodwa nina animfundanga uKristu kanjalo yabo lento kaBhathi iyokusindisa ezintweni eziningi lithi iBhayibheli mawufunda iBhayibheli abantu uNkulunkulu abasindise kuma crisis amakhulu abantu ababe nobhathi lithi iBhayibheli mhlawumbe uNkulunkulu ezobhubhisa umhlaba ngozamcolo uNkulunkulu wafumana amen with a bhathi hallelujah wafumana uNoah noma bonke abantu kuleyo generation babebabi benza izinto ezimbi lithi iBhayibheli kodwa uNoah wafumana umusa emehlweni kaNkulunkulu lithi iBhayibheli noma bekhona bonke abantu ezweni laseSodoma naseGomora but there was a man igama lakhe okwakuLot lithi iBhayibheli noma ekhona amadodana onke ekhona kuAbrahama kodwa uAbrahama wafumana umusa kuNkulunkulu uJesu wazela ukuzosenza silo kodwa yikho ethi basezweni bona kodwa bafani nezwe ngoba noma bephakathi kwalo banokodwa hallelujah live a life with the bad into ezokwenza uhluke phakathi kwabantu kuthiwe siyafana sonke sikwi-age efanayo sonke kodwa akukhona into ngalo nakulesi sizukulwane esinje be a believer with the bad uthi kodwa nina animfundanga uKristu kanjalo nawo lento ethi animfundanga isikucacisile ukuthi uKristu uyafundwa alibonge igama likaJesu thina siceleni kwakho ukuthi uKristu uyafundwa lento ethi uKristu uyafundwa ngifuna siyi-understand ukuthi lo funda indlela yokubhala eyenzelwe ukuthi thina si-understand uma ngithi uKristu uyafundwa angisho ukuthi uKristu uyi-study angisho ukuthi uKristu uyi-research Christ is not a study neither is he a research but Christ is a revelation hallelujah akasinto efundwayo akasinto eresearchwayo kuyinto eyambulwayo hallelujah Christ is a revelation hallelujah nje leyo nto ukuthi uKristu uyambulwa akafundwa that is why akumele uma wahamba wayiBible college mawubuya uzoshumayela theology because theology isinika mentality yokuthi we can study God who are you as a man to ever ungene entweni yokuthi I wish to study God hallelujah awona theology mayifunda mawifundela ukuthi nje wazi iBible but uma ninge futhi I am called by God therefore ngizostudisha theology uNkulunkulu kumuntu ambizileyo akamfundise esikolweni uyazambula yena now ngik-understand ise into ethi one thing about the revelation ukuthi only God can reveal himself hallelujah ileyo nje into eyinkinga ngesambulo uNkulunkulu kuphela wazi ukuzambula yena nobody can explain God better than he can explain himself Jesus and nobody can explain God to you akekho umuntu ongakachazela uNkulunkulu okwazi ukuyichaza yena Jesus angiphinde futhi lento engisho akekho umuntu nesikolo esikwazi ukumchaza uNkulunkulu uNkulunkulu yedwa okwazi ukuyichaza yikho uma uJesu ehamba nabafundi bakhe ethi abantu bathi ngibani baphendula uma esethi ke nina nithi ngubani uthi uPetro wena uKristu indodana kaNkulunkulu siphezulu usethi uJesu flesh and blood could not reveal this to you inyama negazi ibingenako amandla okwambulela kodwa ubaba osezulwini ngoba uNkulunkulu ongambula uNkulunkulu kuphela ayikho incwadi yokwambulela uNkulunkulu akikhulume ngithi azikho nezintshumayelo eziningi ozoyilalela zigcine zikwambulela uNkulunkulu only God can reveal himself to you intshumayelo zize ukuzophushela kuye ukuthi hamba uzufike kuye bese mawufika kuye afika kutshela ukuthi ngubani Jesus Moses nelilanga wakhala wathi uNkulunkulu ngizwile indaba ukuthi wena uyangazi ngiyayivuma le ukuthi wena uyangazi futhi ngiyabona uyangazi kodwa ke nginenkinga yokuthi mina Moses angikwazi futhi angikwazi ngikubona ngoba angifuni ukuhamba ngizwa ngendaba yokuthi ubani njengoNkulunkulu kodwa ngifuna ukuthi wena uzambule kimi hallelujah uNkulunkulu ke uzambula kanjani ukufunda uKristu okukhulunywa ngakho la uKristu ufundwa through relationship ufundwa ngobudlelwane alikhilanga lapha zalwane uzobona kuwayinto emva kwalokho the next thing uNkulunkulu usuyamazi no akwenzeki kanjalo it's a process ukuzambula kaNkulunkulu istory esasingaxoxa uMoses esuke esihlahleni esivuthayo kanti ehlangane noNkulunkulu istory esasingaxoxa uMoses esebona iKhenana ecede uhambo lwakhe noNkulunkulu asifani ngoba ehlangane la esihlahleni esivuthayo bengamazi
ukuthi yakwazi ukuvululwa. Hallelujah. Isihlahla esivuthayo bengamazi ukuthi ukwazi ukukhipha namanzi edwaleni. Hallelujah. Isihlahla esivuthayo bengamazi ukuthi ukwazi ukunisa imana ezulwini. But isitora ngasixoxa esebone enza zonke lezi zinto sifuke ngoba ngesikhathi lokhu uhamba naye ulokho ekukhombisa another color of his glory. Uthi kadumazi umqambi igama elithi uJehova Jireh ngoba umbone bonelela ebese uhamba naye ufike ngelilanga kufohlele ebese uthi uJehova Palperesim ngoba sehambe nawe baphinde ngakubona ngenye indlela futhi uhambe naye kunomsindo aba uNkulunkulu wokuthula uthi uJehova Shalom ngoba sehambe nawe ngase ngakubona uNkulunkulu wokuthula. Hallelujah. So ngesikhathi lokuhamba naye ulokhu eziveze zabhula kuwo. Angisho ethi kubalekile ukuba ne-relationship noNkulunkulu ngoba it's the relationship you have with God ekunika isambulo ngayo. Indlela ebengimazi ngayo mina last month ayifani nendlela engimazi ngayo. Ayisafana. Uma ukholwa ngempela kumele insinde yakho ibe njalo. Indlela engimazi ngayo izolo kumele ibe ngcono yanamhlanje kuneyayizolo. Inkinga lento yokuthi lokho aba umzalwane wazi lelo vesi lokwalazi ngaloya nyaka usafakaza lokho ufakazi. Kumele into yakho ithi ngisuke naye la aya naye la. Ubuya ngelinye ilanga ufakaza uthi ngaphinde ngasuka lapho ngeza naye la. Ubuya ufakaza uthi asekho lapho mina naye sasiphinde sasuka sahamba because this is not religion but this is a journey. Hallelujah. Asinkolo lento esikuyo uhambo. Jesus. Kumele ukushibala ukuthi uNkulunkulu ngingampreachi as a religion but ngimpreach as a relationship. Ubudlelwane lento esikuyo akusinkolo. I know. Ayike nama-Muslims ayinkolo abakashembe bayinkolo Yes. zonke bonke labakatirani bayinkolo zonke lezo zinto bayinkolo ama-religions kuthi yabo bonke but thina sizama-religion lento esikuyo it's a relationship. Our God akusiyo into esiyithole entabeni yaseMoriya. Our God akusiyo umuntu esihlangana naye entabeni ethile. Our God uhlala kithi nathi sihlale kuye. Ubize ekameleni lakho udinge endlini yesona. Ubize ekameleni ekuseni uthi sengivukile uNkulunkulu ubani namhlanje siveze ubize useteksini ubheke edrobheni bekhuluma ngapha nangapha angene eteksini akhulume nawe. Awudingi ukuthi usuke esendlini yesonto ubize uthenge moli uthi uNkulunkulu wasezulwini uyinkosi yamakhosi udalile izulu nomhlaba angene nawe uNkulunkulu kwathuwetha. Angene kwaphepha angene eGayizu angene nawe Shoprite angene ngoba akadingi ukuhlala endlini eyakwengezayo. Hallelujah. This is not religion, this is relationship. Oh, Jesus. Manje simbiza noma kunini, masimbiza nje uyasabela. Jesus. Sabelizwa ukuthi uqine kangakanani ubudlelwane bakho naye. Hallelujah. Ngiyacabanga nabo umenyethwa i-stranger uyaphenduka ukuthi awufuna ukuthindwa umuntu ikhulele nento zawona umbizo umuntu omaziyo iyasukana i-response yakho ingakho into yakho noNkulunkulu angabi into yakho la esontweni. Musakhula kakhulu la esontweni wathula ecameleni lakho. Ukhuluma kakhulu lapha kwepulpit ungashumayezwa umoya ogcwele wedwa. Hallelujah. Uthandaza kakhulu esontweni ungathandazi. Hallelujah. La esontweni bazalwane ngiye ngithi mina sisuka ney'nkuni ey'basiwe emakhaya. Jesus. Kuhlanganisa umlilo kuhlangana umlilo omkhulu. So by the time ukhona omunye omemezayo athi ungcwele athi uNkulunkulu wena ngiyakwazi ngigcine ekuseni namhlanje. Usukuma omunye athi akekho ofana nawe athi uNkulunkulu besinawe wena usendleleni emotweni uzesontweni. Usukuma omunye athi uyababazeka athi uNkulunkulu ngiyakwazi wena ngigcine namhlanje ekuseni. Manje lento yokuthi sihlangane simbize yenza sihlangane abantu ababaziyo uNkulunkulu wabo ebese basithi kamono sibhekisa ezulwini athi uNkulunkulu labantu abangimemezayo mina nabo siyazazi. Jesus. So ukuthi uKristu uyambulwa. Uma ethi uPaul uKristu anemfundanga kanjalo usho ukuthi uKristu akambulwanga kini kanjalo because uKristu uyisambulo. Uyisambulo esidiscover usuku. Ingakho futhi neBhayibheli mawuzolifunda without the revelation uzodumiswa yini iBhayibheli. Kodwa izona ezwabantu ezescripture nakutshela ukuthi lento engenza ungavulela ivesi ukukhombisa ukuthi ibhaliwe eBhayibhelini lento engenzayo. So neBhayibheli mawuzolifunda ulifunde as a study ungacingi uNkulunkulu eBhayibhelini lizokushayisisa iBhayibheli. Kahle mawuphenqa the pages of a book ungaphenqa ama-page uthi ngicinga wena uNkulunkulu la eBhayibhelini. Awubheka ngelinye ilanga umthole ethi ungesabi nawe. Awubheka ngelinye ilanga umthole noma udabula
lakho ulivale bese uthi angifuni ukufunda eBhayibhelini ngicela ube uNkulunkulu wami. Be my God. Sengimzwile uJakobe ukuthi uthini kodwa ngifuna ukukwazi njengoNkulunkulu wakho ube neversion kaNkulunkulu wakho ethi wena. Abantu babekubuza bathi umbonephi wena uthi ngimbone lapha kimi ehlanza inhliziyo yakho. Ngifundile iBhayibheli ngadlula ekufundeni iBhayibheli ngase ngithi the God of the Bible may you be my God. uNkulunkulu waseBhayibhelini yiba uNkulunkulu wami. Yibe nesitone engazixoxa ngoNkulunkulu waseBhayibhelini esebenza kimi. Hallelujah. Hallelujah. Andimfundanga uKristu kanjalo. This thing ethoda nina nimfunda uKristu kanjalo it suggests ukuthi ziningi izindlela uKristu afundwa ngazo. Angiphinde futhi the statement esithi kodwa nina nimfundanga uKristu kanjalo sesiyacacisela ukuthi ziningi izindlela uKristu afundwa ngazo. Bekungeke kuthiwa kodwa nina nimfundanga kanjalo ukuba vele ufundwa ngendlela yona. Kodwa kusho ukuthi baningi abantu abaqhamuka with the revelations of Christ. Asisho into ethi kulezi zinsuku the one thing uSathana i-challengeayo into yakukhulunywa ngalendaba into ethi kumele udefend your revelation umaze ubani. Hallelujah. Because wonke umuntu unesambulo ngoKristu. Yakuchaza lento la ekhaya kwathiwa uma kuthiwa insuku zokugcina kuvuka uJesu bamanga kwamasho ukuthi kuvuka amadoda amaningi ayothi uJesu nalokho kuzokwenzeka. But most of all kwakusho ukuthi uma kuthiwa insuku zokugcina kuvuka uJesu bamanga kuyovuka many ideas about Christ. Kuyovuka many teachings about Christ. Kuyovuka abantu abaningi njengoba abanye bethi manje inkolo nedlozi kuyahambisana. UKristu lo sekukhona abamkhonza uKristu wahambisana nedlozi. Kuyathiwala ukukholwa kukhona abahambisana nazo. Wabethi manje ziningi izinto engenankinga iBhayibheli enenkinga nazo uKristu futhi naloyo ngowa. Uma lithi alimfundanga uKristu kanjalo lisho ukuthi baningi oKristu abebefunda. Uyabona ngoba kuyiSunday wonke amasonto behlangene wonke amasonto bethi sifunda yena uKristu. Manje kumele wazi ukuthi lo engimfunda wehluke ngani. Jesus laba bantu. Kodwa nina alimfundanga uKristu kanjalo. The one thing eyenzakele bashubalala even so amadoda kaNkulunkulu ukuthi uma uSathane efika kuwe usuke ezo-challenge the revelation you have about Christ. Oh yes. Ingakho uzozwa umuntu kaNkulunkulu ethi sasikwenza lokho sasingakachazeleki ngalezo ikhaya sesikhulile manje. Yazi kwenzekeni kulo muntu uhlangane nesimo samshaya sasimnika a different version of Christ. Isambulo ngoKristu esihlukile. Yikho abayengiyangeni namhlanje bakuzakuzama ukukholwa sayena. Sabona ngcono sihlanganisa ukukholwa labadala sihlanganisa ukukholwa nenyama. Washawa izinto ezithile ekholweni. Ebese ngokwalezo zinto ezimshayile wasukuma esethi uKristu nenyanga kuyahambisana. Isho nento ehlangane nayo izokunika a definition about Christ. Sekuvala namhlanje ngicela ukuthi lesi scripture kwangathi besingaba i-declaration. Lento esiyifundile kwangathi bengaba i-declaration upon your life. Ibe yinto imemezela phambi kwezimo ukuthi mawuhlangana nesimo sikutshela ukuthi uKristu uyahluleka ukuphilisa. Uthi kodwa mina angifundanga uKristu kanjalo. Uhlangana nehlupheka ethi uzohlupheka uyabona kuyabheda. Uthi ngiyabona kuyabheda kodwa mina ngifundanga uKristu ehlupheka. Uhlangana nezinto ezithi awukho la uzoyakhona. Uthi kodwa mina ngihlangananga noKristu evalela iminyango ivaleke. Uhlangana nezinto zithi uzohluleka. Uthi ukuhluleka ngiyakubona kodwa mina angifundanga uKristu kanjalo.
kanjani. My God.